Hhayi-ke ngoba uwena-ke onamanamba kaManqele, usuyomtshela ukuthi ngicela ukuthi adlule ethathe. Ngoba nami ngibhizi kulezi iy'nsuku ngizoshiya kulo sisi engihlala naye ukuthi adlule athathe kuyena, wena usuyomtshela-ke utshela ukuthi uzothatha kephi nendawo. Zonke izinto sengiy'thengile-ke uManqele-ke useyokunika-ke esontweni ngisenobonana nodwa-ke. And angiyithandi mngani wami lento ukuthi ngizokudlisa ushevu. Ngikudlisa kanjani mina ushevu? Wazi ukuthi ngikukhonze kangaka. Ngeke mina ngikudlisa ushevu welile futhi izinto ezobe yiphethwe kuzobe kuyizinto ey'valiwe. Wena khululeka nje. Ngisho ungahamba nobani uShekhasi uyowuthola unjengoba unjalo nje. Futhi musulokhu lokhuza lana. Hhayi, wemsiza awuvuke usulele ngaze nganebhadi. Hhayi ngaze nganebhadi. Iyalwa impi iyaqhubeka. Nangiphela uMambomvu. Uthi ngoba yimi enginamanambazi kaManqele sengiyoxhumana noManqele malana nomphako. Hey inkulu indaba la. Hey inkulu. Hayi ngase ngicabanga nokungasayi esontweni angazi ngoba sengithi ngiyokunikela ethi usuzokwenza njani manje. Vele ngiphathisele umnikelo wami. Uyabona ukuthi wemsizi ngiyagakwa la. uManqele uqala wathi mina ngidla imali yekhishi ngiphuza ngayo utshwala. uMambovu uye umngani wami. Cabanga ukuthi ungathemba umngani. Ngabe phela shuthi sinayo lokhuzi uShaka kube kuthiwa umuntu wayithemba. uShaka wabulawa kanjani? Ngoba wabulawa umfowabo. Hey ngeke ngize ngilunge msisi. Ngeke ngize ngilunge nje. Lo mphako nje into evela nje manje angivele ngiyibonge nje kusemanje athi umphako wakhe awunikele intombazane la ahlala na ihleli. Ngeke angikwazi ukubulawa ngibhekile. Hayi angikwazi ukubulawa ngibhekile. uMambovu asenamanamba kaManqele kusolaneni manje esekwazi ukuthi afanele exhumane nami afanele nokumphako. Mambovu uhlanga kanami izolo nje ushaya ama-video call kanti uyangivalelisa ngenye ingxenye. Nangi phela sehlangane noManqele bahlangana ngami. Hayi ngeke msisi ubona kanjani? Ngiyawuyeka lo mphako mina. Angikwazi phela ubulawa umngani. uShaka akekho nje wabulawa umfowabo. Umngani akusimi umuntu ongasheshe umthembe kalulu. Bangani bajikelana. Umngani uyathengwa. Nangi sethengi uMambovu ukuthi angizobulawa. Ngibhekile. Hayi ngeke. Hayi. Umnikelo ngiyawuphathisa kwasesontweni angisayi. Impilo yami sengcupheni. uMambovu sehlangane noManqele. Angilalanga kahle msisi. Hayi angilalanga kahle nkalo yami ngiyakutshela. Umphimbo wami ubuhlungu. Ngiyachazela. Ngiyabona nje ngiyabona ukuthi ube khona empilweni yami ube ubhini ukuthululela zonke iy'nkinga zami. Unobhontshisi nje ungathi ungangawuhla kakhulu khona ungezukuhuda. Hlezi ukhona. Akuzwa phela na uthi uyocinga impongo lapha kade uyobhosha. Nale mpongo ilahlekile uthi uyoyicinga kade unamanga. Ungahle ubhontshisi kakhulu emsisi. Angilalanga kahle ngaphupha ngathi sengidlula kaMambomvu. Yeyi manje umphimbo wami ngiyangizwa ukuthi ubuhlungu. Ubuhlungu mangithi ngibhunya amathe. Kodwa uMambovu ngempela umsize ngangilana. Kodwa ngimthemba kangaka umngani wami ngihamba naye. Ekhokha amabhili o-3,000 ngidle eThekwini ngidla koZulu eBheyi ngilokhu ufisho ungangerofi eRondo. Namhlanje ngabe uMambovu siyangilana. Hayi ngeke. Mhla kaMambovu nguphuphe kathi sengiyakuhla ngampela engathi usekuphathisile uManqele. Umphimbo wami wemsisi. Ngiyakutshela lokhu ngivukile. Umphimbo wami nje awukho right. Ubuhlungu. Kufanele nje ngisho ukuthi ngivele ngithole noma amafutha engwenya. Ngithi ukugwinqa wona. Ngaba wathi abangani banjani ngempela abangani ukuthi bajika. uMambovu wathi ngithanda kangaka. Ngabe nje futhi sebemluthile. Kodwa uMambovu ngalutho uManqele kalulanga kwenze njani ngempela wemsisi. Yabona lento ngiphatha kabi. Bungabona nasengihle lokhu kudla. Ngathi kunamafutha phakathi ngidla. Yabona nje mina ngiyazi lento engibhekene nayo leli hlisi. Futhi livele baliletha ngephupho-ke manje. Wemsisi iyakhula indaba. Hayi Mambovu khona into ayisophe ngami. Khona into ayisophe ngami. Qale kwawukudla kwami koluko uManqele. Wazongibhedisa ngivotela umbhedo wathi angithi 2. Siyaphinde futhi manje uselethe inkukhu. Khona isithole sisovula umuntu obengasesifaka
esidayisa inkukhu ey'phekwe nama-rice. Lesi sitolo bengasesincane ngamaphumulo size sizovulwa lapha nje. Uma ungene ngane lesi sitolo uze abadirector ngumuntu oba nje laba bantu uhlanganiswa yena lezi nkukhu leziya. Ngise ngimbuze ngithi mina le nkukhu emnandi ngiyidla nami ngiyihaye ngibone ifake eplate kanti uyayi-advertise ukuthi ayizo-advertise lapha umuntu bakuthiwe izophekwa. Ngiyabona ukuthi uhlelo indudu uzowisa ikhishi lami. Hlangenwe la thunyuma mbovu futhi ngimanqele kube kuyinhlanhla ngoba kuqala kwathiwa mina ngayidla imali yekhishi maka yedlele uma mbovu selethi inkukhu manje ungathi umuntu nje lona ongamethemba. Cha ngaze nganayibhadi labangani emhlabeni. Ngizophinde ngithembe umuntu mathemba amashabalele. Leya nkukhu nje umsizi yokuyithenga ubani kanti abantu basuke bevula amabhizinisi bonke manje. Ayikho into ebengabe yenziwa. Hayi cha abanye abantu abangishabe ngibambile la baningi ngoba khona noma sebedayisa obhontshisi niyibone isuka le yokudayisa bathi wonke umuntu usezodayisa abasezodinga wonke umuntu. Ngani nje ngiqalele ibhizinisi lami sengiyalandela base bephuphile ifana nenyambuka abantu ngoba le nkukhu eyibonke amambuvu esitolo ufrantini ufundeka lamaqhuda ngaphandle esithombeni. Hayi